Ngani zakwethu niyaphila? Ake sibingelele. Cha, ake sishaye izandla sishashale into encane umfokazondi lapha for secretary. Kanjalo nendlamlenze mfana ungaziphansi enkandla ematholampilo. Ngani zakwethu isimo enzima lesi. Isimo ongasoze wasifisa emndenini wakho, imini enzima le. Sibonga ukubambisana okuhle kuma-artist esikubonayo. Bafowethu, ezweni kunzima. Lapha into encane noMpompongose bebe emndenini kaSicebi eMsinga. Behamba noMfokanala ilunga likazwelonke. Ngicabanga ukuthi ngani zakwethu amathole yenye yenkampani le edinga ukushaya izandla ngendlela efike noshintsho ngakhona kubaculi kukuhle noma kukubi. Either kuyidandi iJulayi emakuhlela umcimbi awukwazi uzwe kunomculi okhala ukuthi akakhokhelwanga kudandi iJulayi. Kanjalo futhi noma abaculi sebevelelwe ife elimnyama, uMfokanala uhlale ekhona eseduzane nabo. Sikushayela ihlombe lokho enkampanini yamathole nokukholelwa kakhulu ekubambisaneni nama-artist. Angaqheli kakhulu uMfokanala ngokwempumelelo. Okunye ngicabani bafowethu phakathi kaKhuzani noNto encane. Yebo ubuhlungu sibuzwile kodwa ibona abantu abezwe ubuhlungu kakhulu. Abanye babantu abafika endaweni yesigameko lapho uMfokaDlamini ethulele khona. So namanje abazange bamlahle uMfokaDlamini noma esethula. Bebelokhu benaye nomndeni wakhe basenawo. Okuyisifiso sami ukuthi behlale beseduzane nomndeni wakwaDlamini. Ukuba khona kwabo ba-present iflag likaMaskandi. So must be ukuthi kumele sikhulume ngayo lento ngoba iy'ntatheli ey'ningi la kuMaskandi sezachema, ziyathengwa, ziposta obani ngoba bewukuthi ayisakwazi ukukhuluma into eyiyona eyibonile. So-ke thina ngani zakwethu okuhle okubi siyakukhuluma. Nibambane njalo Mfokazondi noMpompongose noma ngabe ivunguvungu ziyafika noma ngabe la. Awukho umuzi ongenankinga zakhona ngani zakwethu. Lelo bumbana esilibona liqhubeka. Sibonga nakumjolisi lapha i-2K inkosi yama-2K kuthi ihambise iy'nkomo embili. Sibone nama-interview lapha kuBhanyazini. Yinhle kakhulu lento abayenzile abafowethu bebambisane njalo. Nasemndenini kaGupta lapho uMfokaMchunu nawe uthe walimala kuyona ingozi hamba nenkosi yamagcokama. Naye futhi angathi umndeni wakhe ungalala ngokuthula ngani zakwethu. Umoya wakhe ngathi walala ngokuthula nomndeni wakhe ududuzeka. Isikhathi enzima kesi lesithina amabhinca. Bese lapha kulimithi uMfokanala sibonile ingoma kade ethi uzoyikhiphela uSicebi. Uthe ubone ukuthi mhlawumbe abantu abazukizwa kahle bazobona ukuthi ubona i-marketing. Cha ngani zakwethu akunjalo. Siyacela basondele noMfokanala bamvumele ingoma eyikhiphe noma akhulume nomndeni. Mhlawumbe ingoma ayifake under i-account kaSicebi. Mhlawumbe usengaba naleyo share naye umuntu osungula ingoma. Ngani zakwethu kunzima.